Ngibingelele babule emakhaya, ngibingelela phansi kohlelo lethu umgozela babukele emakhaya, ngibingelele yona ingwe endlezeni ingwe. Babukele-ke namhlanje-ke la sibhalelwe ubhuti umuka le emakhaya. Usikhalela ngokuthi wasiza umakhelwane wakhe ngey'mbuzi ey'ningi. Kodwa-ke babukeli nani niyazama nabaningi. Ngicela-ke ke siyezwe ukuthi kanjani kwenzakalani. Ngithi-ke babukeli-ke ngicela ningakhohlwa-ke lapho subscribe ni-like ni-comment. Ngithi danko. Siyakuba Ida Nature. Yeah, that's cool. Pet, mom, yeah, it is. Yeah, pet. No, where my I got size kwena ma. Size kumina? Yeah. Ngizowenzani? Samba nobhuti la. Cha ngizoze ngihambe kwaye naye lo bhuti lona ubeya lelo bani khona la endlini yami. Buya lelo bani khona la endlini yami. Abafana laba ngiyalele la singakwazi ukuthi ungena sixoxe. Hayi angifuni. Angifuni phela ke nje angifuni phela cha ngifuni. Ngobani ma? Cha bonke ngize ngikwazi uzoze nize ningibuze nina ningibuzelani ngoba kwayena ngimazi ukuthi ubekwe yini lana. Yimini ngikubekelani? Awamazi ma. Nyama hayi ngeke ungazelokhu ungibiza uMabuthelezi buka mkhona manje uyayibona nje into yenzayo uzoze uthi Mabuthelezi wani usungihambelana lamadoda angaka singathola izitulo sithi ukuhlala anginazo izitulo anginazo hayi mama sizobona ukuthi senze njani cha bonkosi yami nizongixoshisa kulomuzi akufuneki umuntu ozongena nje all akekho ofunekayo kodwa akawuphi ukuthi uyangazi hayibo uze wangimela ngenqaba baba kithi kanti ngizoze ngikwazi ngikwazeleni nake ngihlala udabeni hayi udaba lwani wema hayi ngihlala udabeni ke Babuthelezi ma hayi kabi kodwa yabona mina njengomuntu omdala ngike ngi-expect mhlambe ukuthi wenze kangcono kuney'ngane ngokuthi njengomuntu omdala uzoke usi-invite ukuthi singene ngaphakathi ukuze usize ukuthi sizenze ngeke ngikwazi angikakaklini no mama kuthi wena vele usuvela uyazi ukuthi kanti ngoba umfowethe la uze ngani phela uma unqabela ukuthi angene uzolalela ukuthi uze ngani wena kusho ukuthi vele uyazi ukuthi uze ngani uzongena kwabani Nkosi yami ma thina asinankinga even if noma ungathi asihlala la minyaka asinankinga kodwa masikutholile sahlala nawe phansi sakhuluma into besibalekela ngisho isithunzi sakho yabo lento esiyenzeka manje iyona ngibuka leyo nto phela lento engiyibukayo njengoba ungizwa ngithi ngikubukani into eyenzekayo manje bukani into eyenzekayo omakhelwane baxakiwe ukuthi kwenzakalani lana bengeke kwenzeke ukube sithe sifika wathi asingene uthathe wena ngoba uzomkhulumela wena lo mkhombisa indlela leza kwami awume kahle wena ngoMabuthelezi ungazelaphi nokuthi ngoMabuthelezi ngicabanga umakhelwane bami sulokhu uzongibiza ngendaba kaMabuthelezi lana kanti uhlanganaphi nokushintsha kwami indawo wena ungathatha abantu engingabazi hayi bakithi hayi wema yebo hayi kabi hayi kodwa my cha lo oniyalele indlela ezalana kube uyena onikeza imvume yongena hayi angiqinile wasendlini bakithi hayi kodwa ibhlungu lento yenzayo ngoba umuntu wakusisi mase nisiziwe anisafuni ukubuyisela izinto zomuntu hayi ngathusa nazo bo usuyazi ukuthi sisi cha ngizwa wena phela engathuza nazo phela hayi uza nazo bandla hayi uyazazi ukhuluma ngani ke wema yabo nje ngikushanga ngikuthi fahla kancane ungithi fahla kancane ngani cha uyakhuluma bo ngikubone ngoba uba ungqa phambili uwe lo mkhombisa indlu yami lana inkinga yakho ke la nifike nenza izinto emakhaya mase niyabaleka yebo yantombi kaMthethwa nempela kumele noma khala bakwazi ukuthi umuntu onjani funeka bangazi umuntu onjani umuntu onjani usilwane ekwenzenini bayangazi ukuthi ngiyabaphilela bandla ngiyacela ningisukele lana le drama enizoyenza lana nizongibukisa ngomakhelana awuve ngiphila kule ndawo bandla ngiyacela ningihambele ngenze ngikwazi ukungena la ave ngiphila hey
uNkulunkulu onamandla ngimele Jehova ngicela ungimele angithi kanti uyakhuluma phela manje unduna wakho lo okhombisa indlela eza lapha kwami ningazi nokuthi kungenwa ngakanjani lana uzosipha ithuba lokukhuluma ma nginipha leli thuba lokukhuluma uma stende engixosha lapha uzongibeka noba singeza wangaze hayibo singama nalaphandle singeza nalanga hayi ngena shinga ngenani angithi nizakhona ukuzongena ngenani pha ngendlela niyazile enganazi nje ngenani ungabe ngaqeda nile washini Jehova uphathe lapha ethi sekuze uyalokhuza la nayi cha bakithi niyezwa nje umthetho wakhona kulokhu ngiqhobekile kanti ngicela lafuni leyo shingabe kade phela yini isikigini lesi ngicela ngibambelele sasihlalo sibeke la isikigi lesi ma cha ngisho lesi esimhlophe wazosibona ngoba manje sibona amanzi amdaka la isikigi ungake ngaze ngavelelwa weJesu hey ngake ngaze ngavelelwa Jehova uzongibuza nezigigike kamuva nje hayi phela kumele sisazi ukuthi asithathe isikigi sakho hayi liqala bo Jesu hayi awuliqala we ma hayi Jehova hayi kabi kusho ukuthi ke namhla ngizokwenza lutho ke la endlini ke buka ke kade ngiyiphumulela phela ngazi ukuthi ngizovuka nali iqala hayi kabi yini bantu hayi kabi cha kodwa nje into esize ngayo la size ngokuthi sizolungisa isimo esesisibone ukuthi sesiphuma esandleni nizoze nilungisa isimo ningobani kanti nina mina nje bakithi ayikho nje into ayiyabona nje ubona nginilandile khona manje kuzoza uma standing ngizoba nenkulu nje inkinga ngizoba nenkulu inkinga ucela uthi kancane imbethi le uma kuthelisa imake bafo qhubeka sizofika lapho ma bengicela ukuthi ngike ngiyichaze mina ukuthi nguba sicela ukuthi ukusipha nje into yokukhanya kancane inhlanzi ilight ike emva kwethu sorry ma yazi la ngibona inkosi malanga cela ungithintele ma ngibona inkosi malanga Dilus. All right. Ma, mina la ngingwe ehlezini. Uyabonakala. Uyabonakala she. Cha uyabonakala noma ungasakusho nje vele kuyichazekela uba hayi ingwenye endlezinye kodwa kakunana ke silalela. Hayi kabi ma. Ngila nje ngihamba noBhuti. uBhuti usenesikhathi esibhalelelile. Wasicela ukuthi ucela simsize simphelezele ngoba egcineni lento igcine iba engazuthi uzosusudweshu ekhaya ngathini kini noma kubo noma hayi uma wasomakhelwane ngoba ube ngazuthi walenkandla umfowethu uzosusudweshu ekhaya ngoba besechazile ukuthi useke waboshwa futhi eboshelwa khona ukuthi uke wafika ekhaya ezosusa umsindo phela ukuthi udinga into zakhe phela kodwa ke ngicela ukuthi kube uyena ozoyindlala nje kahle indaba ukuthi kahle yini esize ngayo la ekhaya ngizoyichaza kanje le nto mhlonishwa nginibizile nje ngoba sengixakeke kakhulu sengixakeke kakhulu ungaze ube ungathi ngaze ngithatha umthetho ngezandla kwenzeka kanje uma kuthelezi uke wafika pha kwami ngizidayisela kimi ngiyazidayisela pha ekhaya ngesitolo khona le lasukwa khona umakhelwa nje mayefika wayihamba nomfana kubo omncane mayefika uma kuthelezi ufika bazofuna impahla ezimbili impahla ezincane imbuzi okay bejahile into singana kwakumanje kwakumsebenzi wawuphuthuma nangoba nabe ngangitshela ngiba kwakuyini nabefika kwami kuba ngabancamela nje ngomakhelwane ngabanikeza insikazi neduna isazikhumbula le yaseyiqala ukuhamba le eyinsikazi uthe kusuka bathembisa ngo2 months nabethembisa kulo 2 months kwaphela yaphela esithatha phela yes2 ma uyakwazi ukukhuluma ngoba mana ke bhuti ngichaze ngoba ngathi unoma uphezulu mawuphela lo 6 months ngiye khona akekho yena ukuthi ngifike khona umfana wakubo angazi noba uncane umdala khona bani mangifika ukuthi siyalwisana naye ngize
tholakala uba mina bengihlasela namanje ngibuya ejele bo ngada ke ejele ngada ke ejele ngibuya khona ngino 3 days onje ngasuka khona bengibambisile batshonele entuzeni ngiyabona incwadi yokukhombisa khona ukuthi uphuma ngaphakathi ukuthi uzokwenzani mina ngokuphuma kwakhe ngaphakathi angenze njani nje ngaloko uphuma kwakhe ngaphakathi angiqhubeke nodaba mangifuna ke i direction la ehlala khona ngifike kuthiwa la ehlala khona usathuthi ngize ke ngizomthula la uma kuthi ilokho nje ngizokucela nje ngoba nesitolo siyawa phela nje ngazi ngareplace ngaloko ngoba phela ngikwazi ukuthatha impahla esibayeni abantu bengazi ekhaya sekumele ngireplace ngathatha besitolo sa ukuze ngitheke lembuzo ezimbili yilo ngizokufuna ngoba phela wena wafika kwami cha ibhadi uyabona makuthiwa ibhadi le yamazi umnikazi hayi le yamazi bandla hayi le yamazi imazi kanjani mangangikhuluma noba hayi le yamazi cha bo mina ukuhamba kwami ngize ngifike la eduze kwakho naseduze kwesibaya sakini ngangihamba umfo wethu umuntu owayifuna usizo nanjengalokhu kuyiwena owasiza umfo wethu mina isono sami kwaba ukukhuluma ngoba kwathi umfo wethu uyesaba unesithunzi kakhulu ngase ngithi ke mina cha angiliqale umfo wethu udaba kwenzela ukuthi ke luzwakale kahle kodwa umuntu owayizofuna usizo futhi owasizakala umfo wethu hayi mina akumina cha bobo ngiyakuzwa uthi akwena usho manje kepha ngaloku wena ukhuluma ngizange ucacise futhi umfowethu uyena kanje ngagcina mina ethi akazulindele ngo-April kanjalo hayi imihlolo hayi imihlolo impela ibhadi nje lingelami icacile isobala ngachaza kahle ngolimi lwesiZulu wangizwa sezwana kwenzwakala futhi ukukhombisa ukuthi wena uvumelana nomfowethu mawuthi kuzodlula inyanga ngoba lokho nakusho sekusho kumfowethu wathi ke umfowethu cha kuzodlula inyanga ngiyalibonga usizo ngisiza ngalo kuzodlula inyanga uma kuphela lesibili na kanjani izifuyo zakho ngizosibuza nako-ke sayimdala ke namhlanje umfowethu ukuthi hawu ngangizomtshela kanjani nami ngimsaba kanti wena wakhuluma ngani wena nani into osaba mina wena usaba yena nayi imhlolo kushuthi uma kahle wena mfethu ngendlela ayibeka ngakhona kushuthi wena uma kakusaba hayi imhlolo yami inkosi imhlolo yami bakhala manje kukhona ukuthi lo muntu owamdedelela imbuzi phela ukuthi umuntu ongisabayo wena ungisabe nazongcindezela ngento engingayazi lo muntu wenzi kahle ukuthi imbuzi wayinikeza umfowethu waze kwavumelana naye usaba umfowethu manje ukahle kahle nje ubuhamba lonke lelizwe uhamba nalezi iqhoga zakho ingoba manje wena uzodelela mina awukaze unginikeza imbuzi mina awunikami izimbuzi mina awunikami imbuzi ima nazidla imbuzi zami hayi kabi alidla ngithi njengoba wasebenza umsebenzi waqhubeka waya phambili kulungile phela umsebenzi sawusebenza kwakufanele nalowo uvumelane naye imbuzini ngingenaphi mina endabeni yey'mbuzi ngingenaphi mina endabeni yey'mbuzi angikhopanga ngisho isento kodwa lezokhokha ubani yimi wema ngihlanganaphi mina nje njengomuntu umZulu ngithemba ukuthi into uma uyenze isihamba isilandelwa amagama ihamba ingabe isafinyelela la ebekumele ifinyelele khona uyeza umfethu manje hayi kufanele akuphatha hayi cha bazi uyakwazi uyakwazi uyayikhulumela umZulu ngempela hayi umZulu ngempela ningaze ngavelela webabo anibuke nje ukuthi omakhelwane benzani ngaphandle niyababona ngiyajabula kumnandi iyona nto enizofuna ukuyenza la nizongikhipha isithunzi sami bazongithatha kanjani laba bantu masenithi mina ngadla imbuzi zakwakhanyile nomfowethu into enjani leyo uhlulwe yini yena ukusuka le eze yedwa hambe ecinga ingoba manje uze nawe siqwaga sakhe anti usiqwaga wena hey angizazi imbuzi angizazi imbuzi angimazi njengoba ngingazi kwa wena ukuthi uzokwenzani lana uletho bani anginazi nonke yazi wema udaba soludlule kodwa angikwazi ngithanda angikwazi nazi ukuthi wawubuza ingane lesiqhoga sakho ngani sazi yonke into sazi indlela sazi yonke into ngaze laphi mina ngangikhona yini
Ngakikhona yini? Awuzange uzidla imbuzi. Ngozidla phela kwakuyinyama nje. Ngangizonyekelana inyama. Yazi Sisuka kwabani? Kingenaphi lapha? Ngingena yena umfowethu usuka umthola yini? Wakhanyile zami. Noma ngabe sawukhanya nazo lokhu ngakulokhu ngicasula. Ngoba ngiyakutshela nje imbuzi zazo zofana. mama. Akumina. Wayithethe zathi ngizambe zembuzi. Ma. Hayibo. Ubuza. Hawu. Ucela ukubuza ayikabi. Hawu. Yini bo? Wema, mina ngendlela engibuka ngayo. Umfowethu akazile la ukuzoba. Umfowethu uze la njengomuntu omdala. Okusho ukuthi bonke bamaqhinga kubo ngafika ngeke. Singaphela sibona. Kwaba nje. Singaphela. Manje ke Ukusuka mayise lapho kahle. Kufuneka ngenze njani ke mina mfowethu njengoba manje ufuna ngikwenze njani manje. Sebenza amaphoyisa. Yikho kufanele ngikwenze mina. Sengathi mina Le ndaba ngizohlasela, yayihlalisa ngizofuna ngisho phansi ngoba intosa. iyangicasula. Ayingihlalisi ngisho phansi. Wema. Yazi ngenza ngathi manje ngumuntu olihlaza. Kanti angikho olihlaza. Ngimdala bani? Ngimdala ngidale bani? Umfowethu uzokhuluma nawe njengomuntu owasekhaya. Uzokhuluma La ngithi bakhombisa uncane Angithi naniqhubana nomfowenu. Wawukhona nesiqubana. Wawukhona nesiqubana wena. Wawukhona. Wawukhona na? Ukwazelaphi kona lokho? Awuzomanga nje. Ma kuba ngabe uboshelwe izinto zakhe lona asala zenze emakhaya nasengayihambela ngoyifunela imisebenzi emajardini. Cha uzolwela Nihlangana naphi nina vele nalento wena nje kakhulukazi uhlangana naphi? Okay. Ungena ngani kulento? Ungena naphi wena? Imange ngikutshela ukuthi ngingene ngaliphi. Ungene ngaliphi? Umfowethu ke uyena ke ongicelile ukuthi ucela ukuthi ngibe khona. Nina nisuka le emakhaya, nisuka le emakhaya nidakele izigenkeke zasemakhaya kunizoqindelana nami lana. Ngoba manje isithunzi senisesedelelekile emphakathini. Sekufanele nami nizongihlikubiza le ndaweni la engihleli khona komakhelwane. Hayi ayikho leyo nto. Futhi iyanginyanyisa njalo njalo empompi. Phumani hayi. Nakumhlola ke akukho imbuzi engizoyikhokha ngoba angizazi. Yini ungafuni ukufonela umfowethu? Angifuni. Yena ushula yini ufonela umfowethu angifuni. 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 Sineyinkinga zomndeni angifuni. Angifuni umfowethu. Angifuni nina nonke phumani. Ubhekisali wangasafani nokuthi ngingeni ngaphike konke kuleyo ndawo mina ngihlangana nayo. Zange kube nje Ngihlangana nayo. Hayi angazi indaba yimbuzi. Wangishonisa ngaye ngabona ngizindaba yimbuzi futhi. Bona bobabili bafuthi sizani lana ngihlalele eThekwini mina ngihlalele nomakhelwane kamnandi ngizongitshela indaba zayimbuzi imbuzi amasebenzo lazi. Simbuzi zokuthini zona lezi? Yazi mfethu. Yini nje lelihlaza enizofakela ebantwini? Wema. Yini lento ngempela niyenzayo? Ma. Hawu. Yazi uma ngendlela esifike kahle ngayo. Kahle nize nifike kahle nizephi? Benizokwenzani? Wema. Ufika kwehla kwenu nofika kwabi kwenu kuzongisiza ngani mina? Kodwa ma. Ngoba kwayilento enikhulumayo angingeni indaba yayo. Angihlangani futhi. Okay. Hawu. Okay. Yehenbo. Okay. Hayi cha imhloni inkosi ngeke ngabona ukuthi wena waqhuba umfowethu omncane uza kunku. Wawukuphana ngimqhuba mina. Mfethu. Wawuku. Ushilo nje uma. Hawu. Ngidinga ukuqeda kufuma manje. Ukuthi ngangiyokhulumela umfowethu ngoba ethi ngibuza wena soka sakho uthi wawukhona yini wena wangibona ke wena? Wangibona. Ngimqhuba. Wangibona. Wena usaba umfowethu uza kimina uyithwala ikhanda elikhulu uyamesaba ngoba uwazi kahle hle ukuthi wena izimbuzi wazi idedele esandleni sakhe kushuthi isono sami ukuba khona lapho uyeka ke ukuye egoli ngoba uyisihlakaniphi nalezi ihlakanipho ohamba nazo niye egoli lempela nibona nizobheka mina nizongicela isithunzi sami cha nalento nje khanyile futhi ngiyanginyanyisa ngijapha mani ngijapha mani khanyile hambani nokho phumani hayi nankaso yazi nankaso hayi ukuthi niyanginyanyisa ngoba lento yena ngeke izibe nasi isolution ayinayo imaki kuzoba mnandi kunalokho ningiphatha kabi ngoba buka nomakhelwane indlela bangibuka ngayo nizongikhuluma ngendaba yezimbuzi hayibo wema hawu kuzoba mnandi kumfethu uma esefika ekhaya afike athathe into phela ezobhalansa ukuthi nakho nakomhlolo cha phela ekhaya komhlolo isekhaya lapha nakomhlolo ini baba kabosha kanti kusasa kuseni bakakubophi no habelela phela mina ngizoyithatha hayi wena uzoyithatha ukubani wena ngifuna uyobopha mina phela likhonela bona abafana nabo ngifuna uyobopha mina ngizokubopha kanti ngizokubopha nabe phela ngicabanga ukuthi kule ndlela nifike nazenzela mathanda kusekhaya le ndoda lapha nomzondoda lapha kunamadlozi lapha ningazodlala nini ho imali phela ngicazela kabi hayi benihleli bandla lapha benihleli khona ngicazela kabi angikhulumi la ngikhuluma lesiqoqa sakho manje uhamba neqhaga wena kanti babezidla imbuzi niyamsinika uphondo lwendlovu niyobona ngeke nize nifike kwakhona iyophenduka imoto buka ngeke nazidla inimbuzi nanizoyithatha imbuzi nenza umsebenzi nizidla yini mhlambe ke sasizidla ngazi yini enganitshelanga yena lokho mhlawumbe angazi
Uyaphila kodwa manje mbaya. Oh, ungaziwa wena ukuthi ngiyaphila mina ngabe ngibuza wena ukuthi uyaphila yini. Hayi mina into engiyibukayo usaba umfowabo omncane. Cha bona mangamsaba wena ungenaphi la? Ungenapha ngithi bayixoxa wahamba umfunela indlela wangitshela ngenkani ukuthi ngifuna ukungena la nizongithatha noma stand ningikhatha ningibukanisa nomphakathi. Into ezokwenzeka njengamanje ngizotshela mina futhi endlini yami nithi niye ekhaya. Ngicela ukukutshela ngiyothatha yonke into kahle kahle ngikutshela ke manje. Into ezokwenzeka ke njengoba ngizohamba nalomfowethu siyelekini. Hayi bandla. Ngizofike mina ngithathe noma yini eweta ingbuzi zamfowethu ezingwane. Kuzofanele ngifonele uMancobo phela ngicede sakwena bani. Ngicathe nizozazi noma thanda nje banenzela kimi. Kusamakhaya ke lapha bazonibulala ngesibhaqi. Ho, fanele ngifonele uMancobo atshela isikhephu ukuthi kukhona iqhwakhe ezizayo ekhaya naye futhi umfowethu uma ngithanda ngingamfonela ngimthetha ngabo. Isikephe sihamba ngomthetho siyabona. Nesikephe phela sihamba ngomthetho. Siphela ukuthi sashona labazali ufuna abesigade. Ayikho lona. Ikhona. Phela mfethu yabo because siye soqala enduneni ikuyobikwa. Indona mina ngizayifonela maniphuma lapha ngisho ukuthi khona iqhwakhe ezongihlasela la engisa. Mase uyachaza ukuthi kwenze kwenze phambili bobuya ngathi wawukhona bokwenzeka le. Lalela. Cha umuntu ongijwayela kabi kodwa nangu ngoba baba lo. Umuntu ongijwayela kabi nangu. Ungijwayela kabi ngaliphi? Ungijwayela kabi ungenzelelana. Uzofuna imbuzi zakhe kubani kimi? Oh hey, ngazidaba imbuzi mina. Hayibo. Nawe khomba kodwa ngathi awuzwa nawe. Kukhomba ngathi awuzwa ngithi ngichazele indaba eqaleni. Ukuthi imbuzi akayinika mina isono sami ukuthi ngihamba nomfowethu. Yena uthwala ikhanda elikhuluze kimi uzonzani lo. Uzonzani lento. Kuukuthi into ekumele siyenze iyodwa. Kuukuthi sihambe lapha emakhaya sifike sibambe something. Ezowetha imbuzi zakhe. Aningithathelene wena. Ngoba manje okusho webhusi. Awu bandla nithathe noma yini niyajabula bo. Niyajabula. Azikho imbuzi ku. Zikhona zonke ezimbili. Imbuzi abanayo. Hayi so thatha inkomo. Baba ngempela bo. Wekhanye. Awazi baba wangempela. Bazaziqhamuka. Yebo mama. Njengethi nje kokukhuma isibhaqi. Abantu bayazi bazahlinzwa zisuka la. Sona leso skepe nabo esabo. Ngizosifonela. Amalungu eskepe ayangazi nami ngiyawazi. Mina ngiyumsinsi wokuyimilele mnambithi. Angeke nenze lutho. Ekhaya kaphondele ndlovu. Ayikho. Lalela ma. Wemfethu asambeni sobamba inkomo la. Hayi manje hayi bese ngikhuluma lento ngingayibambi inkomo cha ngiyibambi inkomo angisho lento ukuthi ngiyayazi futhi angisho ukuthi angiyazi kodwa musani kuyithathana umthetho ngesandla ngithi masithi kuzama ukuxazulula isimo wena phela ngithathana inkomo yokugcina esekhaya ngithi mina sikhulume kahle phela sizwane ukuthi kwenzeka kanjani into engiyiphikayo ukuthi cha bo into engiyiphikayo angikhulumi futhi nawe wena angikhulumi nawe wena mina umuntu engikhuluma naye inasi isiqhaga sakho phela esihamba phambili wena umuntu ke engithi mhlawumbe ngingakhuluma naye ukuthi mhlawumbe kungenzeka kanjani nakhona ngifuna ukuvuma indaba yayingozi nangu umnikazi ningenza ngishiselwe nini nangu umuntu okumele ngabe kumnikazi wembuzi wayezinike mina yene waye ubani wayefikile ezolanda ngihambisana ukuhambisana kanti kusho ukuthini awuzange ukhulume ngakhuluma lokho yibona komhlola ngiyazi lento ayinika mina imbuzi zakhona okay wayidela mina ngazama ngoba umdala kwini lo mama lalela mfethu sambe lo mama uyayisa lo mama uyalwa manje uyayisa lo mama uyala asambeni ba noma ngihamba ngenze ngithola lutho uyafana hambani ayikho lento yenu sambe agula lo mama indaba ngizaneza zilungafisana uyithatha uhambe nazo ngizithathe nokuhlupheka kwami shothi ngafanele sivele senze into kanje angithi izindle zami usho kanjalo wena shothi wena uthi leza zindlu ezethu vele sokuthi yabona ukuthi awukhokhe singani pho yabona ukuthi angisebenzi ngizoyithatha imali mina abantu bakhishwe yini lapha bapha abantu endlini kwaphela leza zindlu ngoba ziyakho kuba abantu bakhona bapha abantu ngiyocinga abantu emgwaqweni ngibuye nabantu emgwaqweni mina shothi baqhafa wena abantu ngobani baxoshelana abantu izindlu phela ngeke zihlale zihleli kanje ngikwazi ukucinga abantu emgwaqweni umzali yabo nje asengifike nabantu sho sizokwenza agreement yokugcina manje leza zindlu wena ngokwakho uthi ezami izindlu makunjalo mzala makuthi unenkinga lapho uyozithwala ekhanda lakho uhambe nazo izindlu zakho ngoba ngangikufunile la akho zindlu sizozithwala
sizoshona phansi nawe police station sibhala agreement yokuthi leza zindlu ezami zizokhokha imali zobafuna mina abantu sokhokha imali sizayiqeda kubuye yami imali uthi emva kwaloko kwenzakalani angihlangani ngikushiye kini sengikushiyile vele bese kushiyile kini zoqhubeka ngikushiye kini hayi hamba mzala sho sizokwenza lokho imanje sisi njengoba ngiyakhona nje nangendlela okhuluma ngayo ukuthi wawumjani ngimhlalisile khona leli gama oshiyile ukuthi wamfuyile ngimfuyile ekhaya ekhaya lawo noma mhlawumbe uyinje owayuyifuyile liphi ikhaya engenakhaya phela ngimfuyile ekhaya ngumzala ke usisi wami umzala bhuti wami wawumfuyile angizalwa anayi kuma nobaba mina oh so kushuthi kahle kahle wena uhlala naye umthithisa komuntu ungamasi nakho ukuthi awuzalwa naye angizalwa naye kodwa wakini kodwa eqaleni Umzala wami. yabo ngale nkathi ngikufonela ngikutshela ukuthi ngicela ukukhuphuka ngize lapho kodwa wanganqabi ngani because phela kwakusa-early kwakusalula wanganqabi ngani umuntu bethenga angithi nangu sisechaza ukuthi bethenga sengikondlile ngakondla kubana kusucebile sekufanele ukuba ocela umba uzokwenza njani vele ngikufisa udlani ngikufisa mzala ungibona ukuthi ngizodlani ngikufisa udlani ngidlani asihlangene nawe wamzala hayi bo Okay. hlukana nephakamo okay wesisi hlukana nephakamo yona into ezokubulalisa nje yiphakamo okay yazi yasebenza phela wena ngiyasebenza vele wena uxakwe yini uncane ngawungahamba osebenza mina wena yini exakile ukuthi umncane ngawungahamba osebenza wena yini exakile ukuthi umncane ngawungahamba osebenza wena ufuna ukwenza uhuquza amadoda uhuquza utshwala kuphela into ofuna ukuyenza uzohuquza ngoba ngiyihlalele emzini ngaba uyozuba igogoko kwayilomuzi okulandela uzodayisa kwayona impahla angeke ngibe sengithini mzala ama sengidayisa unaku nje okudayisa ikhande ingane liphi okujayisa ikhande ley'ngane yindaba ungihlaza mzala yindaba ungihlaza ingoma awufuna lapho kwabantu bamakhamera ufuna yonke into ikhaya mina funa ngiyugcine mina ngiyona i-social work mzala awuyona i-social worker umndeni angenze njani ugcineni wenze njani umndeni angizake ngisho mzala ngiyayibona bhuti into ungabi nandawo ningabi nandawo ngiyayibona into engiyimelayo kahle kahle kushuthi sekuyacaca ukuthi kahle kahle lento omndeni kahle kahle into engakazi ibe khona yabo nje Phakathi kwenu nobabili. inyovademo inyoka inkinga le inyoka fanele abe umaskita ancela igazi labantu angilinceli Sho sukusuthi imali yami. ukuthi bamakhamera igazi labantu angilinceli kodwa umuntu mayefika ngimsiza kumele ngidle leyo nto afika nayo sorry uJanet Jackson noma uMichael Jackson phepha imali nobudala ingathi sewuzophuma nabo bhuti lalela ingathi into sewuzophuma echazwayo la nabo iyi-one Imali, into wema. echazwayo la uzorenta abantu bazorenta kuphelele imali yami uqhubeke uzirentisele wena iyona nto ongayibona ukuthi ekugcineni mina nginikeza wena impilo nginikeza wena ikusasa nesinkwa wena ukuboni lokho yazi manje la kahle kahle wena uyafana nomuntu oshawela ipenalty vele isishayile sekushoda ukuthini hayi baba ngimazi mina ibhola nje lingene yazi umuntu onjani vele useshayile usisi nokhipha wayale ibhola sekushoda ukuthi nje lingene angimazi mina umuntu onjani kodwa-ke ngeke akangikhiphe-ke kulona umzina baba yabona la kwelini iceke hayi ngithi mina Ima, angeke ngikhiphe kumzina ngizofuna Hayi iqasho bo. wena wafika lana wafika wedwa ndaba nendle yakho akunandaba mina nendle yakho wesisi kwayona ungazi wayithetha idikha abantu wayidayisa wayilendlu asazi ngiyashela babazali bami iphi yomthetho ilididi ngiyashela babazali bami wesisi ukuthi ngathini ngaphuza Amaphepha. ngathini awuhlangene wesisi uya understand ukuthi usisi uze ngani la ekhaya mina into engiyibuka engazi ukuthi khona mhlambe khona la unga understand khona ukuthi usisi uze ngani la ekhaya zani ngizengani la ekhaya ngizofuna imali yami cha mina ngibuza wena Of which ukuthi I've uya seen. understand yini ukuthi uze ngani and shem akani nawe wena ingolomo zakho zithi ufuna ukukhipha la ekhaya akungeke kwenzeke lokho kufuna imali lengingelayo babukhamera siyamzala lalela awusenguba sifika ubaba ukhamera ufika nawe abakhamera bafika nawe ngibafonela Wena. bazongisiza phela ngoba wena ngifonele uzanisa abantu abagqokile ngezinyama ngiyamthuka mungangithukanga usho yonke into ayithandayo angazi ingakho ngithi mina into engikutshenayo ingathi uzophuma nabo angazi uphuma kwayimanje uzophuma wangigcina kuqala uzophuma angizuphuma kwayimanje
Ima-ke wesisi. Wangigcina kuqala. Kahle kahle. Awuyizwa lento esize ngayo la. Noma mhlambe uyasenzisa. Phela khona ukuthi into uyayizwa kodwa manje inkinga yakho uyazenzisa. Noma mhlambe uyayizwa into esize ngayo kuukuthi uzenza isilimo. Phela abaningi abantu bahlukahlukene bayinhlobo ezingafani. Cha sho sifanele ngivele ko indlu. Wena kahle kahle yini yini mina into engiyibuka kuwena engazothi udliwa umona. Ngokuthi indawo yakini. Okay, pho kwenzakalani? Mama nginawo umuntu. Mina ngikubone ngazuthi wena udliwa vele umona. into ewumona. It's not like ukuthi wena Ngeke indawo apho ungahambi uyokha khona izindlu zakho. Wabona ukuthi wena uqalela ukuza la ekhaya mzala wokho isizathu